wangcwele sizovula ngehlabelo 180 inkosi busekuphama kwebanga wozani nonke zizwi eselibasi Now
Asbo. Amen. Isihloko sale ntshumayelo sithi ngabe umuntu onguJesu wake waba khona yini emhlabeni? Ngabe umuntu onguJesu wake waba khona yini emhlabeni? Kuke kwavela inkulumo ku TikTok le nkulumo bekungeyomlisa kodwa ongasishongo igama lakhe. Lo mlisa uthi kakulona iqiniso kushiwo ngabagxeki benkolo yobuKristu uma bethi uJesu akakaze ebe khona emhlabeni. Siyacela ukuba lo mlisa aphumele eshashalazini ezoyiphikisa emsakazweni lenkulumo othi shiwo ngabagxeki benkolo yobuKristu. Uma kukhona futhi ovumelana naye ngalokho, naye akaphumele eshashalazini, mhlawumbe okhozini, kuze siludingide sisonke lolu daba. Le nkulumo sizoyibhala ngesingisi njengoba naye ubekhuluma isingisi, bese siyihumusha esizulwini. Le nkulumo ngesingisi ihamba kanje: Jesus never existed. Jesus is a fictional character made up by some Christians a long time ago, and many people are just blindly following it today. This is what many critics of Christianity say today. If you are one of those people, I want to talk to you now. I can't use the Bible because you will not accept it, its evidence, even though the Bible is actually the most reliable and dependable historical writings. By the way, but okay, let's not use the Bible. Now we will go to history. Historical writings in the same generation lifetime of Jesus Christ that were not written by Christians. In fact, that were written by critics of Christians like you are. People that were not fans of Christians at all. Now, let's go. Number one. A man called Joseph ben Mattiyahu, a changed name of Flavius Josephus, a great and well-respected historian, mentions Jesus Christ twice in his Jewish antique. This guy lived between 47 AD and 120 AD. Let's go to another guy, Tacitus. Tacitus is, to this day, one of the most reliable, trusted ancient historians of all times. He talks about Jesus in his annals. Now, here is what amazing. He does not want us to get confused about which Jesus he is talking about. So he says Jesus Christ was executed under the prefect called Pontius Pilate. He even tells us who the emperor was at the time, Emperor Tiberius. He gives us the exact timeline the Bible gives you. And this guy was not a fan
of Christians at all. If you read his writings, you will see. Let's go to another guy. That is number 3. Who lived later on 221 AD. NgesiZulu uthi ke lo mfana obekhuluma ku TikTok, ngabe uJesu akaze ebe khona, ngabe uJesu ungumuntu nje owakhiwa ngamaKristu endulo, futhi ngabe abantu abaningi namhla bavele balandela nje into engekho. Yilokho kushiwo abagxeki bobuKristu namhlanje. Uma ungomunye walabo bantu ngifuna ukukhuluma nawe, angikwazi ukusebenzisa iBhayibheli ngoba ngeke ubemukele ubufakazi balo, nakuba iBhayibheli lingumbhalo othembeke kakhulu kwanoma yimuphi umthombo wemibhalo yomlando. Kodwa ke asingasebenzisi iBhayibheli. Manje ake siye emlandweni. Imibhalo yomlando esizukulwaneni esifanayo nesika Jesu Kristu engabhalwanga amaKristu, empeleni eyabhalwa yilabo ababegxeka amaKristu njengawe nje, abantu ababengawathandi inhlobo amaKristu. Manje asiye khona. Wokuqala indoda egama layo lalinguYoseph ben Mathiyahu, eyabuye yaliguqulela kuFlavius Josephus, usomlando omkhulu futhi ohloniphekileyo. Lo somlando ukhuluma ngoJesu Kristu kabili encwadini yakhe ethi Jewish Antiquity. Lo muntu waphila phakathi kwa47 AD no 120 AD. Ake siye komunye umuntu uTacitus. Kuze kube namhla uTacitus ungomunye wasomlando abahlezi besengqondweni zabantu, nothembeke kakhulu phakathi kwabanye osomlando basendulo. Ukhuluma ngoJesu ezincwadini zakhe. Manje nakho ukumangazayo, akafuni sidideke ukuthi yimuphi lo Jesu akhuluma ngaye. Ngakho ke uthi uJesu Kristu wabulawa ngaphansi kwesikhulu sezwe esasibizwa ngokuthi uPilato. Uze asitshele ukuthi kwakungubani uKesari wangaleso sikhathi, uKesari Tiberius. Usinika isikhathi seminyaka leyo oyinikwa yiBhayibheli, futhi lo muntu wayengeyena nakancane umuntu owabe ethanda amaKristu. Lokhu uzokubona uma ufunda imibhalo yakhe. Ake siye komunye futhi wesithathu owaphila eminyakeni yo221 AD. Amen. Asibange saba khona isidingo sokuqhubeka nalenkulumo. Omnye wabantu abaye bakuphike ukuthi uJesu wakwaba khona imina. Ngakho ke uma lomlisa ethi ilokho kushiwo abagxeki bobuKristu namhlanje, uma ungomunye walabo bantu abagxeka ubuKristu, ngifuna ukukhuluma nawe. Lo mlisa uphosela mina inselelo. Ngeshwa lo mlisa akasinikanga imininingwane yakhe. Angisho kusekuqaleni nje ukuthi mina ngibugxeki ubuKristu njengenkono, kodwa ngiqondisa amanga esiwafunzwe ngabamhlophe maqede sawakholwa ngaphandle kokuwacubungula esifunzwe khona, njengoba nakule nkulumo lomlisa ngizomqondisa. Mina ngokweprofession ngiyimantshi, ngithetha amacala eminyaka edlule ku20. Ekuthetheni amacala ngathola izinto ezimbili. Umangali uyaye akunike incazelo yokwenzekile uze uyikholwe,
kodwa bese ummangalelwa eqhamuka ekunika incazelo ephambene kakhulu noyinikwe ngummangali. Kodwa kulabo abantu ababili oyedwa usuke eqamba amanga, omunye ekhuluma iqiniso. Okuyaye ukuthi uma usuphenya inkulumo yabo, omunye ezithole esebheda, esebonisa ukuthi okukhulumile kwakhiwe kuye akusiyona iqiniso. Umsebenzi wami ukuba lezi inkulumo zombili ngisihlaziye ukuze phakathi kwazo ngithole ukuthi ubani ongakhulumi iqiniso. Ngakho-ke sekwaba semizweni yami ukuthi noma yini engiyitshelwa umuntu ngicubungule, ngibheke ubuqiniso namanga ayo. Ake nginikeze isibonelo salokhu engikushoyo. Kwizenzo 24 verse 5 kuthi ngokuba le ndoda siyifumene iyishinga ivusa ukwambuka phakathi kwabaJuda ezweni lonke, iyinhloko yehlelo lamaNazaretha. Le nkulumo iqondiswe kuPawulu. Sonke siqala ngaleli vesi ukwazi ukuthi uPawulu wayengumholi webandla lamaNazaretha. Lokho nje kukodwa kungishiya mina engingumNazaretha nginembuzo eminingi okumele ngithole amaqiniso ayo ngokuthi kuyiqiniso kanjani ukuthi uPawulu wayengumholi wamaNazaretha. Kumele ngithole ukuthi kungani kuthiwa uPawulu wayengumholi wamaKristu uma kanti wayengumholi wamaNazaretha. Kwenzeka kanjani ukuthi lapha sitshelwe ngebandla lamaNazaretha kanti kulo lonke iBhayibheli asikaze sitshelwe lutho ngaleli bandla? Kwenzeka kanjani ukuthi uPawulu okunguye kuphela owayiphikisa inkolo kaMose bese kuthiwa wayengumholi wamaNazaretha okuyibandla elisenkolweni kaMose? Ephenyeni kwami ngathola ukuthi lo Paulo okukhulunywa ngaye ophikisa umthetho kaJehova akaze abe khona enkolweni kaMose. Kodwa kuthathwe ababhali bamaRoma abihlukene, izincwadi zabo zabizwa ngoPawulu wenkolo kaMose, ukuze abakhulumayo sicabange ukuthi kukhulunywa ngumpostoli kaYeshua. Ngakho-ke uMose uphikiswa yilabo abasenkolweni yakhe. Ocwaningeni lwami ngathola ukuthi ebandleni likaYeshua uShawuli osebizwa ngoPawulu wayekhona futhi enguye umholi webandla lamaNazaretha. Kodwa njengoba amaRoma ayichitha inkolo yamaHebheru, kwaba nababhali bamaRoma ababechitha inkolo kaMose. Kodwa ukuze imibhalo yabo yamukeleke sonke kwasekuthiwa lezo ncwadi zibhalwe uShawuli. UGenesis 17 verse 13 uNkulunkulu uthi, makasokwe endlini yakho Abrahamu nothengwe ngemali yakho, isivumelwane sami siyakuba senyameni yami yenu, sibe isivumelwane esiphakade. Kodwa lo Paulo owakhiwe kuba seGalatia 5 verse 2 kuya 3 uthi, bekani mina Paulo ngithi kini, umani soka uKristu ngakunisiza ngalutho. Ngiyaphinda ngiqinisa kumuntu wonke osokayo ukuthi unecala lokugcina umthetho wonke. Amen. Noma ngubani osile ekhanda ofunda lenkulumo engabona ukuthi uma lo muntu engumholi wamaNazaretha akakwazi ukugxeka uJehova njengoba kubhalwe lapha. Kodwa njengalumlisa thina samukela noma yini amaRoma ayifake encwadini abayibiza ngokuthi ingcwele.
ukusoka akufikanga ngisho noMose kodwa uJehova lomthetho nguyo owawunika uAbraham ungaba necala kanjani lokugcina umthetho kaNkulunkulu imuphi umuntu osenkolweni kaMose owayengaphikisa ngqo umthetho kaJehova nalapha amaRoma asebenzisa igama likaShawulu ukuchitha umthetho kaNkulunkulu lapha nginike izibonelo ezimbili oyaye uthi mawusifunda uthole ukuthi kukhona ungahambi kahle kule mibhalo yeBhayibheli mina ngwejwayele ukulalela abantu abavele besukela amanga bawakhe nawe uze uwakholwe kodwa okothi uma uphenya uthole ukuthi ngamanga la uthike lomlisa angikwazi ukusebenzisa iBhayibheli ngoba ngeke ubemukele ubufakazi balo nakuba iBhayibheli lingumbhalo othembeke kakhulu kuna noma imuphi umthombo wemibhalo yomlando kafuphi lomlisa uthi iBhayibheli liyincwadi ethembeke kakhulu ezincwadini zomlando ezikhona angazi ukuthi lokho ukuthathaphi yebo kuyakufundiswa kanjalo emabandleni obuKristu futhi ubuKristu bugcwele umhlaba wonke kodwa uma sifuna iqiniso asibuki ubuningi babantu abavumelana nento ethize siyazi ukuthi kusemlandweni ukuthi lesi sizwe esabhala iBhayibheli sasiwazonda amaJuda noNkulunkulu wabo ukuthi baningi kangakanani abemukela lento akusho lutho siyazi ukuthi iqiniso liyintandane lapha ngizobonisa ukuthi iBhayibheli ikakhulukazi iNew Testament incwadi engenalo neze iqiniso ngaphambi kwalokho ake ngicaphunele imibhalo lombhalo utholakala kwi-Complete Jewish Study Bible othi the Bible written by Jews about Jews initial for Jews in the Jewish land of Israel njengoba isho iJewish Bible ekuqaleni yayingekho incwadi ebizwa ngokuthi iBhayibheli nangesikhathi sikaYeshua kwakunembhalo yamaHebheru efundwa nasenkonzweni eyayibizwa ngokuthi ngama-scrolls emva kwempi yango-70 AD esenqotshiwe amaJuda amaRoma ayichitha inkolo kaJehova bashisa nemibhalo eminingi yamaJuda leyo abayishiyayo bayihlanganisa bayihumushela ezilimini ezimbili isiGreek nesiLatin kodwa base beyishintsha eminye imibhalo ukuze ihambelane nenkolo yabo le mbhalo yamaHebheru abase beyihlanganisile bayenza incwadi eyodwa base beyibiza ngokuthi iBhayibheli namhla incwadi ekuNew Testament ebizwa ngokuthi uMathewu kwakuhunshwe incwadi yamaHebheru eyayibizwa ngokuthi the Gospel of the Nazarenes nami nginayo ingxenye yale ncwadi yamaHebheru noma ingasaphelele oqala kungukuntshontsha imibhalo ukuthatha incwadi uyihumushe uyiqambe elinye igama bese uyenza eyakho kodwa ungawuvezi umsuka wale ncwadi othi ingeyakho incwadi yomlando ongathembela kuyo kunezincwadi zonke mina ke as a scholar ngithi iBhayibheli liyincwadi engethembeke enhlobo ngalokho engizokuveza lokhu nje ukufihla ukuthi uPaul wayengumholi wamaNazaretha okulibandla likaYeshua kodwa sifundiswe ukuthi wayengomunye wabaholi enkolweni yobuKristu ungathembeki kweBhayibheli njengencwadi eyi-authority ekholweni
kuMathewu 2 verse 23 uthi wafike wakha emzini okuthiwa iNazaretha ukuba kugcwaliseke okwakhulunywa ngabaprofeti ukuthi uyakubizwa ngokuthi umNazaretha. iBhayibheli linama reference ngezansi yepage nepage lapho kusuke kubonisa ukuthi inkulumo enje ungayithola kusiphi isahluko nevesi eBhayibhelini lonke. Kodwa noma kuthiwa kwasho abaprofeti ukuthi uJesu kuyothiwa ngumNazaretha, ngeke uze uyithole leyo reference yokuthi imuphi umprofeti owake wakhuluma lokho eBhayibhelini lonke. Ababhala abaningi bahlaba behlikize leli vesi ngoba lingumgokotelo. iGospel of the Nazarene lencwadi kaMathewu ehunyushwe isuswa kuyo ayisho nhlobo lento etholakala isibhalwe kuMathewu 2 verse 23. Leli vesi kule ncwadi lithi uNkulunkulu walanda eGibhithe indodana yakhe uJesu ongumNazaretha. Niyawuzwa umehluko waleli vesi. Kule ncwadi okuthathwe kuyo ukuthi uNkulunkulu walanda eGibhithe indodana yakhe uJesu ongumNazaretha. Wayesevele lo ohumushayo ekhipha lelo vesi seqambo kwakhe. Kodwa uJerome wavele wayikhipha lenkulumo kuleli vesi. Wase akha elakhe ethi wafike wakha emzini okuthiwa iNazaretha ukuba kugcwaliseke okwakhulunywa ngabaprofeti ukuthi uyakubizwa ngokuthi umNazaretha. Bonke abamaKristu babesho kanjalo. Bethi hayi uJesu wabizwa ukuthiwa umNazaretha ngoba wakhulela eNazaretha. Kanti lokho okwashiwo abantu ababhala leli scrolls abazange bakusho lokho. uJerome walikhipha leli vesi ngoba kwakubalekile ukuthi kungavezwa ukuthi uYeshua wayengumNazaretha, ngoba sesifundiswe ukuthi uYeshua osebuzwa ngoJesu ungumsunguli wenkolo yobuKristu ukulilumbo. Niyakuzwa lo. uMathewu 12 verse 40 kuthi ngokuba njengalokho uJona wayesesiswini somkhomo izinsuku ezintathu nobusuku obuthathu, kanjalo ke nendodana yomuntu iyakuba ebuthunjini bomhlaba izinsuku ezintathu nobusuku obuthathu. Leli vesi kwiGospel of the Nazarenes lenkulumo esuselwa kulo ayinjena. Black Gospel of the Nazarene kuthi ngokuba njengalokho uJona wayesesiswini somkhomo kanjalo ke nendodana yomuntu iyakuba sebuthunjini bomhlaba. Akukho lapho ukuthi khona izinsuku ezintathu nobusuku obuthathu. Lokhu kwakhiwa. Le nkulumo uJerome wayifaka kwiNew Testament elisha kuze kube nesizathu sokuchitha iSabatha bese kuthiwa akukhonzwe ngesonto ngoba uJesu wavuka ngesonto. Kodwa ngisho ungabala izinsuku ezintathu nobusuku obuthathu kusukela ngo-12 emini ngolwesihlanu isikhathi owafa ngaso uJesu, akulenzi usuku lwesonto lube usuku lwesithathu. Usuku lokuqala luphela ngeSabatha emini, usuku lwesibili luphele ngesonto emini, usuku lwesithathu luphele ngomsombuluko emini. Niyakuzwa? KuJohn 3 verse 16 kuthi ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa ukuba yilowo nalowo okholwa yiyo engabhubhi. Le nkulumo ethi ezelwe yodwa ngumkokotelo.
ngake ngaba ne first version yeBhayibheli isiGreek elihunyushelwe esingesini. IMuslim langitshengisa ukuthi kule version yokuqala yeGreek Bible ayikho into enjalo. Nami futhi ngayifunda ngazibonela ukuthi lokhu ukuthi ezelwe eyodwa sekuyinto ejotshela. Leli verse laxhunywa ngento engekho ukuze kuhambelane nenkolo yabezizwe. Sikholwe ukuthi uNkulunkulu uyazala njengoba kunjalo nakuThamuzi ozalwa nguNimrodi. Nokuthi sazi ukuthi indodana kaNkulunkulu nguJesu kuphela njengoba noThamuzi eyedwa njengoba namanje kunale mfundiso. Uthelo umlisa iBhayibheli is the most reliable book. Njengoba sengishilo lesi senzo sika Jerome sokushintsha inkulumo yamaHebheru ebese efaka eyakhe ezohambisana nenkolo yakhe ngoba engasezi ukuphikiswa umuntu kumaHebheru ayesevele sehluliwe sahlatshwa ngababhali abaningi. Futhi njengoba sibonisa ubuqili okuyisimangaliso sokufunza abantu into engekho ukuze balandele inkolo yakho. Lo mlisa uma eqhuba inkulumo yakhe uthi manje ke ake siye emlandweni imibhalo yomlando engabhalwanga ngamaKristu ezizukulwaneni esifanayo nezikhathi zikaJesu Kristu bebegxeka amaKristu njengawe nje. Abantu ababengawathanda inhlobo amaKristu. Oqala indoda egama layo lalinguYoseph ben Matthias eyabuye yaliguqulela uFlavius Josephus. Usomlando omkhulu futhi ohloniphekile. Lo somlando ukhuluma ngoJesu Kristu kabili encwadini yakhe ethi Jewish Antiquity. Lo muntu waphila phakathi kwa47 AD no 120 AD. Amen. Kukhona isisho sesingisi esithi it is better to keep quiet and be thought a fool than to open your mouth and leave no doubt. Lo mlisa uvule umlomo wakhe wakhuluma into ongayazi inhlobo. Wagcina ngokuphonsela inselelo abantu abayaziyo nabachithe isikhathi esiningi benza uphelo. Befuna amaqiniso ngezinto eziningi esifunzwe ngabamhlophe. Kodwa besixovisa udaka ukwakha indlu engekho. Kusobala ukuthi lo mlisa uyingcelebane abamhlophe. Usevika ngokuthi sigxeka inkolo yobuKristu. Cha, asigxeki inkolo. Siveza amaqiniso ngamanga esiwafunziwe. uFlavius Josephus ekuqaleni wayengumkhuzi wamabutho amaJuda enguYoseph ben Matthias. Kwathi uma amaRoma enqoba amaJuda basabayamthumba wayohlala eRome. Eseshintsha negama esiba nguFlavius Josephus okuyigama lesiLatini lamaRoma. Ngenkathi esengumbhali womlando wayevele esebenzela amaRoma ngoba abe esemthumbile. Igama lika Jesus laqala ngesiGreek kungu-Isus laseliya kwisiLatini kwathiwa ngu-Isus. Kuthe uma lihunyushelwe esingisini laqhubeka lingu-Isis okululimi lesiLatini. Ama-version okuqala eBhayibheli nasesingisini uJesu wayebizwa ngo-Isis. Kodwa kusukela ngo-1611 ulimi lwesingisi lwaba no-J ulwalukade lungenayo ngaphambili. Incwadi kaFlavius yayibhalwe ngesiLatini. Manje kwisiLatini wayevela phi uJesus.
nganoma nangizwa nasesingisini njengoba uJ waqala ukuba khona ngo1611 umuntu owayephila phakathi kwa47 kuya ku120 AD wayesemthathaphi uJesus. Lokho nje kukodwa kubonisa ukuthi lo muntu akayazi lento okhuluma ngayo. Siyakuvuma ukuthi uFlavius Josephus wabhala incwadi ngesiLatin okwathi uma ihunyushelwa esingisini yabizwa ngokuthi i-Jewish Antiquity. Siyavuma futhi ukuthi uFlavius waphila eminyakeni kusukela ko47 AD kuya ko120 AD. Kodwa uma lo mlisa ethi wafunda incwadi kaFlavius Josephus ekhuluma ngoJesu kusho ukuthi leyo ncwadi yabe isi-edithiwe yafakelwa izinto ezingekho njengoba sinokufakaza ukuthi amaRoma ayekwenza lokho. Akwazi ukwenzeka ukuthi incwadi kaFlavius ingaba negama elithi Jesus kanti ngesiLatin uJesu wayebizwa ngo-Isis. Nasesingisini igama lika Jesus laba khona emva kwa1611 AD. Angazi noma niyezwa le. Lo muntu uthi incwadi kaFlavius yayikhuluma ngoJesus Christ. Ibhale kanjalo uJesus Christ. And uyasho ukuthi uFlavius wayephila ngo47 kuya ku120 AD. Kodwa incwadi kaFlavius siyayazi. Oqala ayibhale ngesiLatin ngoba wayethunjwe ngamaTaliyana ngamaRoma. ngesiLatin uJesu uIsis. Na ngesingisi before 1611 kwaku Isis. Ngoba wayengekho uJ. So manje na ke incwadi kaFlavius ingaba kanjani noJ ithi Jesus? Uma inga edithwanga after 1611 angazi noma niyazi ukuthi umehluko phakathi kwa120 AD no1611 AD 1611 AD into ehluke kangakanani. Akwazi kwenzeka ukuthi incwadi kaFlavius ingaba negama elithi Jesus kanti ngesiLatin uJesu wayebizwa ngokuthi Isis. Asizukhuluma ke ngezinye izincwadi ngoba akayibhalanga iminyaka yokuphila kwababhali bazo. Lento nilalesise ngoba izonihlomisa. Ngoba sizama ukuqeda amanga. Sizama ukuqondisa inkolo yethu. Ake siqonde ngqo kule nkulumo ethi ngokuveza amaqiniso ngoJesu singabagxeki boKristu. Lokhu kukhulunywa ngabantu either abangazilutho noma ukuthi befundile bebezincelebana zabamhlophe abathatha lokho kuphela abakutshelwa ngabamhlophe bese ukusebenzisa ukuphikisa okungokwabo. Laba abantu babizwa ngokuthi izincelebana zabamhlophe, ama-kitchen niggers. Mina ngingumNazaretha kodwa kunezinto ezenziwa ngamanye amabandla amaNazaretha esiphambene kakhulu nomthetho kaJehova kanye nezimfundiso zikaShembe ngomthetho kaJehova. Yokuqala negqame kakhulu kunamaNazaretha abiza abaholi babo ngokuthi bangonkulunkulu. Lokho kukhuluma kuphambene nomthetho kaJehova futhi kuphambene nobuNazaretha okwethula phakathi kwethu uShembe. Enye into eyenziwa ngamanye amabandla amaNazaretha ukuhlabela amadlozi nokwamukela izangoma enkonzweni yabo. Kunamabandla agcwala izangoma enkonzweni, ezinye zize zibe nezikhundla ezinkulu, zibe ngabafundisi, abashumayeli, abakhokheli njalo njalo. Lesi simo asemukelekile neze emthethweni kaJehova nasezimfundisweni zikaShembe.
Manje uma ngingase ngibhale incwadi njengomNazaretha ngichaza ukuthi lento eyenziwa ngamabandla amaNazaretha iphambene nomthetho kaNkulunkulu. Bese kuqhamuka umKristu engeseka kulokho engikubhalile. Sekusho ukuthi lo mKristu usengumgxeki wobuNazaretha. Angazi noma niyangizwa. Sebelela abantu. Niyangizwa ukuthi ngithini? Ngithi uma ngase ngibhale incwadi ngichaze ukuthi lezi zinto ezenziwa amaNazaretha ayiphambene nomthetho kaNkulunkulu. Bese kuba nomKristu naye ongifakazelayo kulokho. Lokho sekusho ukuthi lo mKristu ungumgxeki wobuNazaretha. Kodwa ethathele entweni ekhulunywe yimi ngingumNazaretha. Ekhuluma iqiniso usiyaxeka. Ulwazi lwami lokuthi uJesu akakaze abe khona ngiluthole ezincwadini zabamhlophe abangama scholars. Abanye basenkolweni yamaJuda, abanye angazi ukuthi bakholiphi. Kodwa kule nkulumo ngisebenzise incwadi kaDr. N.J. Costa ethi Come Out of Her My People. uDr. Costa ungumKristu ngokuphelele. Ulibhunu lalapha eSouth Africa. Ubufakazi bokuthi ungumKristu nakho akusho kupage 1 lencwadi yakhe. The Almighty has turned and has given us the Christian church and the Christian world up to worship the host of heaven, which comprises the sun, the moon, and the stars, of which the sun is the most important. Lapha lo mbhali uhlaba ukuthi amabandla obuKristu naye okuwo asekhonza ilanga, inyanga nezinkanyezi, kodwa ikakhulu ibandla selikhonza ilanga. Lapha kukhuluma umKristu uthi amaKristu asekhonza ilanga. Uma mina sengikhuluma lento esho ngamaKristu abangama scholars, mina sengigxeka ubuKristu. Kodwa lonke lo lwazi ngilithole kumaKristu. Ngilithole kubelungu abangamaKristu. Umehluko nje ukuthi uDr. Costa uyisifundiswa esingudokotela esinesikhungo esibizwa ngokuthi i-Institute of Spiritual Research. Lokho kusho ukuthi uyispecialist ekuphenyeni ngemibhalo ethinta umlando wezenkolo. Manje uma ufuna ulwazi kwi-specialist akufanele ngani ukuthi lolo lwazi ulusebenzise ekuvuleni abantu amehlo kulowo mkhakha nawo okuwona. Ngani manje ngizwa ukuthi uma ngithola ulwazi kumaKristu avula umqondo kithi ngendaba yezenkolo, ngingumholi wezenkolo, kurong ngani lokho? Nansi inkulumo kaDr. Costa ngokungabibikho komuntu okuthiwa nguJesu emhlabeni. Ngizoqala ngiyibhale ngesingisi njengoba injalo, bese ngiyihumusha ngesizulu, kodwa angizukuyicaphuna yonke. Ngifuna ukuthi bonke abantu abaneqiniso bezwe ukuthi umKristu uthini, bebone ukuthi lokhu ukuthi uJesu akakaze bebikho akusiyona into esuka kithi ngoba sixeka ubuKristu, kodwa into ephenywe ngama researcher obuKristu. So asingajeziselwa ukuthi sithole ulwazi kubo. Nangoku uPastor siyakhuluma. Two factors contributed greatly to the substitution of our Savior's name.
The first was the unscriptural superstitious teachings of Jews that the Father's name is not to be uttered. Because of the Father's name being in his Son's name, this same disastrous suppression of the name resulted in the Greeks giving a Hellenized, in fact, a surrogate name for our Savior. Yeshua did warn us in John 5, verse 43, I have come in my Father's name. If another comes in his own name, him you will receive. Zimbili izinto ezenza lishintshwe igama lomsindisi wethu. Yabona uJesu umbiza ngomsindisi wethu. Oqala ile mfundisoze yamaJuda engenasekelo ukuthi akumele ubize igama lika Baba. Ngokuthi yena uYeshua wayindodana kaNkulunkulu kwasekuthiwa naye akangabizwa ngegama. Njengoba nathi amanye amanazatha ehlale esilwisa ukuthi singambizi ubaba mkhulu ngegama. Lokho kwenza kwanganakeka uma sekusetshenziswa igama lesiGriki. uYeshua wasixwayisa kuJohane 5 verse 43 wathi ngize egameni lika Baba aningamukeli, kepha uma kuza omunye ngegama lakhe niyakumamukela. Noma niyamuzwana ukuthi lo mlungu uthini. Uthi washo uYeshua kuJohn 5 verse 43 ukuthi ngize ngegama lika Baba, ngize ngiqanjwe uBaba ngegama lami lika Baba lokuthi nguYeshua aningamukeli. Kodwa uma sekuqhamuka omunye ngegama lakhe niyakumamukela. Ngempela sikuqhamuka uJesu uyena sesimemukela uqhamuke ngegama lakhe. Siyazi ukuthi lo okhulunywa ngaye kuNew Testament nguYeshua ongumHebrew ozalwa nguMaria. Nabo nje abelungu bahlanje kanjani. Lo esikhuluma ngaye kuNew Testament nguYeshua. Kodwa unikezwe igama lokuthi uJesu. Kodwa sesiyamphika. Sesiqhamuka nomunye kanye nelinye igama. Sekunguyena esimamukelayo. Isiprofeto sika Yeshua esikuleli vesi sesifezekile. Abavuka abantu. Baphela bale. Ngaphela ngikhuluma isizulu ngilalela. Angwazi ukufunda bamishendile. The second factor was the strong anti-Judaism that prevailed amongst the Gentiles, as we have already pointed out. The Gentiles wanted a savior, but not a Jewish one. They looted the Elohim of the Old Testament. Thus, a Hellenized savior was preferred. Uyaqhubeka uDr. Costa uthi okwesibili njengoba sesike sasho kwenziwa inzondo enkulu. Kwenziwa inzondo enkulu abezizwe ababezonda ngayo amaJuda. Abezizwe babemfuna umsindisi, kodwa hayi ovela esizweni samaJuda, ngoba babewazonda kakhulu amaJuda. Bemzonda noNkulunkulu okuyi-Old Testament. Ngakho ke bancamela ukuzakhela owabo umsindisi osuselwa esizweni samaGreki. Ngani manje ngiyizwa. Ubani ukhuluma la?
uDr Costa uthi into yesibili eyenza ukuthi kuqhamuke uJesu ukuthi ama Roma noma ama Gentiles ayiwazonda amaJuda emzonda noNkulunkulu wawo kodwa emfuna umsindisi basebencamela ukuthi bezakhele owabo umsindisi wamaGreek. Le paragraph iyona ekubeka ngokusobala ukuthi lo Jesu esimkhonzayo akusiye uYeshua lo esamnikwa nguJehova. Gnostic indoctrinated Clement and Origen was the place where everything started to become distorted to suit the Gentiles. The Messianic belief and its savior had to become Hellenized to be acceptable to the Gentiles. Uyaqhubeka uDr Kosa uthi kwaba nesikole sezenkolo esasifundisa ngalokhu ukuhlakanipha okushintsha inkulumo ukuze ivune abezizwe. Lento yakhela isikole imfundiso onkolo yama-Messianics okwakungabalandeli bakaYeshua kwakudinga ukuba ivune amaGreek ukuze yamukeleke kwabezizwe. Noma nezonyawo akabavuka abalwa makuphe abalwa. Where did Isos and Isus come from? The Bucks Dictionary then states, as most others, that the commonly known substitute, no original, non-real name Jesus was adapted from the Greek. We must remember that our Savior was born from a Hebrew maiden and not from a Greek one. Furthermore, this dictionary then traces the substitute name back to the Latin Isus and the Greek Isos. This startling discovery of the connection between Iso and Isos is also revealed to us by the unabridged edition of Liddell. Under Buck's dictionary, Jesus, under Buck's dictionary, Jesus, we read Jesus' real name was Yeshua. Isos Greek Latin is adapted from Greek, possibly from the name of a Greek healing goddess, Iso. Come back. You come up with tea. Kusho lapha akusho mina lo. Kusho Costa. Ukuthi leli gama elithi Jesus iqhamuka uIso. UIso kwakuyigama le goddess yamaGreek. This was even more welcome to the Greeks who converted to Christianity. Liqhamuka leli gama elithi Isos. Nelithi Isus. I-dictionary okuthiwa iBucks ithi igama likaJesu ingempela kwakunguYeshua. Igama elithi Isus lisuselwa esiGrikini nelithi Isus lisuselwa kwesiLatin. Kumele sikhumbule ukuthi umsindisi wethu wayezalwa intombi yeJuda, hayi yeGreek. Nale dictionary iyafakaza ukuthi nalamagama uIsos noIsus asusela kwesiGriki nesiLatin. Le dictionary ibuye ihlehlele emuva leli gama elithi Isus ilichaze ngokuthi lisuselwa egameni lesithixo esasiphilisa ogama laso nguIso. Lokho kwakwajabulisa kakhulu amaGreki ayiphendukela eKristu. Ekujabulela ukuthi umsindisi usayiqanje ngesithixo sabo. He then continues, if the above is true, then
the name of our Lord, which commonly used, goes back to the long lost form of the name of a great goddess. Uyaqhubeka uma kunjalo kusho ukuthi igama lenkosi yethu libuyela egameni lesithixo sama-Greek okudala sekudala sakho hlakala. Amen. Abantu abaningi abanalo ulwazi ukuthi isizwe samaRoma sasiwazonda kangakanani amaJuda. Nazi izenzo ezinyantisa igazi ezenziwa amaRoma mhla enqoba amaJuda eJerusalem mhla ka-10 August 70 AD. Lesi sehlakalo sokubhidlizwa kwethempeli kuze kusale isiza salo kwakuprofethe uYeshua kuMathewu 24. Niyakwazi ukuthi wathi uYeshua lapha ngeke kusale lutho. Kwathi uma amaJuda enqaba ukuthobela imithetho yamaRoma eyabe imelene nenkolo yawo, lokho kwaholela ekuhlaseleni kwamaRoma ngaphansi kukabhongoza wawo uTitus ngo-66 AD. Ngo-70 AD amaRoma azungeza eJerusalem izinyanga ezithile evale isango elikhulu ukuze kungangeni futhi kungaphumi. Lokho ayekwenzela ukuswinya amaJuda ayengaphakathi eJerusalem ukuba angakutholi ukudla aze abhujiswe indlala. Engakalibhidlizi iJerusalem amaRoma abamba inqwaba yamaJuda alinganiselwa emakhulwini ayisihlanu ngosuku ewabulala ngokuwabethela esiphambanweni. Lokho ayekwenzela ukukhombisa amandla awo phezu kwamaJuda. Uyayibona i-irony lapho? It's ironical ukuthi amaRoma engafike ebhubhisa amaJuda, kodwa all of a sudden uJesu noma uYeshua wamaJuda usewumsunguli wenkolo yamaRoma. Ngomhla ka-9 August amaRoma angena eJerusalem abulala inqwaba yamaJuda ngosiko lwenkemba, abhidliza ithempeli ngokulishisa ngomlilo, abutha igolide elicengekileyo elaliphakathi kwamatshe ayakhe ithempeli. AmaJuda ayenegolide eliningi kabi ngoba uLophuza wayecebe kakhulu uSolomon. Kodwa mhla amaRoma enqoba amaJuda alibhidliza ithempeli, basebelithatha lonke ligolide, bethatha izitsha zethempeli zasiwe eRoma. Lelo golide alithatha kanye nayo yonke ingcebo ayithatha ethempelini kanye nezibani zethempeli ezisikhombisa imenora. Niyazazi izibani zethempeli, niyazi imenora uthini? Ngephambi sabayazi. Abazi ukuthi imenora nansi. Aniboni. Kanithini le. Imenora lena lehlobela ilokhuza ithi i-emblem yethi imenora. AmaJuda angakwazanga ukuphunyuka kuleso sehlakalo futhi angabulawanga ngenkemba, athatha ayiswa eRome. EseRome lawo maJuda ezinye zezizwe zaseYurophu zacela ukuba adayiswe kuzo njengezigqila. Kwaqala lapho ukuba amaJuda asakazeke nomhlaba wonke ngaphambi kwe-transatlantic slave trade eyenzeka eWest Africa. Amen. Angani manje ezwe ukuthi kungakenzeki lokho waseWest Africa, vele amaJuda ayesedayiswa ngamaRoma wadayisela ezinye izizwe ezimhlophe. Obunye ubufakazi ubuphelele bokuthi akaze abe khona umuntu onguJesu ukuthi ama-Dead Sea Scrolls aseQumran athola ngo-1947 akwasho lutho ngoJesu nangebandla elibizwa ngokuthi Christian.
Ama-Dead Sea Scrolls imibhalo eyayibhalwe ngamaHebheru engakazalwa uYeshua kuze kufike eminyakeni yo-70 AD engasekho uYeshua. Ngo-1947 kwathola ama-Dead Sea Scrolls okuyimibhalo yamaHebheru enkolo okuyiBhayibheli. Kuleli iBhayibheli akuzange kwatholakala igama likaJesu, akuzange kwatholakala igama lamaKristu, kodwa esikhundleni sakho lama-Dead Sea Scrolls akhuluma ngoYeshua, akhuluma ngamaNazaretha. Amen. Ungabi bikho kwegama likaJesu negama lokuKristu kule mibhalo ekhuluma ngamaNazaretha noYeshua kuphela kufakaza ukuthi enkolweni yesizwe samaJuda akaze abe khona umuntu obizwa ngokuthi uJesu nebandla elibizwa ngokuthi amaKristu. Uma kukhona omunye ofakazela lomlisa ukuthi uJesu wakwaba khona, akasichazele ukuthi njengoba uYeshua okukhulunywa ngaye kuNew Testament waze wafa ebizwa ngoYeshua, leli gama lokuthi unguJesu laya nini kwabezizwe abebeyizitha zamaJuda uma lo Jesu kwakusenguye uYeshua. Ngani manje ngizwa ukuthi uma ngempela uYeshua kwakuseyule Jesu, leli gama lokuthi uJesu lasuka nini kanjani kumaJuda lase kumaGreek. Okwesibili, njengoba kusemlandweni ukuthi ngo-70 AD engasekho uYeshua, amaRoma ahlasela iJerusalem babhidliza ithempeli kaJehova. Inkolo yabezizwe yabuye yahlangana kanjani nezitha zamaJuda ongamaRoma, njengoba sesibona ikomkhulu lobuKristu liseRoma. Kwenzeka kanjani? Angazi noma niyayizwa into engiyikhulumayo. Kwenzeka kanjani ukuthi ikomkhulu lenkolo kungabe kusaba iJerusalem njengoba sifunda eBhayibhelini, bese kuba yiRoma okukomkhulu lamantaliyane? Kwenzeka kanjani? Ngoba eBhayibhelini sifunda ukuthi ikomkhulu lenkolo kuseJerusalem, but all of a sudden I say ikomkhulu lenkolo yamaKristu kuseRoma, kodwa bathi futhi iRoma inkolo kaJehova. Kanjani? Kukhona into wrong ukuthi ngiyiphenye leyo nto uma ngifuna ukuba sibuyele kuJehova. Ikhona into wrong lapho. Maphela sifuna ukuba sibuyele enkolweni eqondile. Ukuthi manje nathi sekufanele ukuthi sifukuzele silandele into ethule, sixoviswe udaka kuba sakhe indle engekho. Sihamba noJehova, ethena uJehova sibuyele kuye. Uma siqondisa inkolo yethu bese kuthiwa sigxeka ubuKristu, kodwa ubuKristu kukhona okwaqeda inkolo yethu. Uma sesitshela abantu ukuthi cha, lento lena ihamba kanje, sezosho kanjani, sezofihla kanjani ukuthi amabhono abulala amaZulu empini yasencane? Sizofihla kanjani ngoba it's history. Manje kunabantu abamnyama ababheke ukuthi sephucwe inkolo yethu ngabezizwe bese siyathula. Ngoba uma siveza amaqiniso kuzothiwa sixela ubuKristu. Uma inkolo yobuKristu yakhiwa ngokuqedwa kwenkolo yethu, akufanele ngani sikuveze lokho. Ngoba vele inkolo yobuKristu yakhiwa ngokuqedwa kwenkolo yethu. Babhidliza eJerusalem, bathatha igolide, bathatha impahla zethempeli zayiRoma, bafike bakha inkolo yabo ngenkolo yethu. And kufanele lokho singakuvezi ngoba kuzothiwa sixeka ubuKristu. Abezizwe bayichitha inkolo yethu.
okuyinkolo kaJehova base besiphoqa ukuthi silandele inkolo yabo. Manje sekufanele singakuvezi lokho. Noma sekunofakazi bescience obungaphikiseki ukuthi yithina amaJuda okukhulunywa ngawo kusenabantu abangakwamukeli ukuthi yithi inzalo kaJakobe ngoba bezingcelekwane zabamhlophe. Yeah. I-article kaNoah Thama hayi angime lapho. Kodwa in short bengiqonde ukunivula amehlo ukuthi ningathi ma abantu abangamaKristu abangalifuni iqiniso sibethi ni attack ubuKristu nikwazi ukuphikisa ukuthi cha kunjani. Awukwazi ukuthi umuntu engakwephuca into yakho bese uthi mangabe usukuveza ukuthi lento ngephucwa uwe bese uthi ulwa nami ulela uthi ngikuvezelani lokho. Lento ifana nalento eyenzeka la eSouth Africa ukuthi abelungu basephuca wonke umhlaba bathatha how many percent umhlaba 75 or what lo nyaka ka 1913 anwazi lapha abelungu abasephuca khona umhlaba njengoba sebelokhu bebusisa ngeqesho. Manje sekufanele ukuthi singakuvezi lokho ukuthi sephucwa umhlaba wethu sekuyisona ukuveza lokho ngoba it's a historical fact. Manje sekufanele ukuthi singakuvezi ukuthi amaRoma ahlasela amaJuda ngo70 AD ababulala ebulala 500 ngosuku emva kwalokho bayiqeda inkolo kaJehova. Asingakuvezi lokho yize kubhalwe yiwo amaRoma phansi kuma creeds abo kodwa afanele ukuthi sikhulume ngakho. Fanele sivume lokho abasitshela khona. Njengoba ngisho nje ngithi mina ngiyafunda ngize ngilale ngotho ngifunda into angiyikhuluma into engayazi. Lo muntu othi iBhayibheli iNew Testament ikhuluma iqiniso uyabheda akayazi into eyikhulumayo. Mina ngithathe incwadi yamaHebheru iGospel of the Nazarene lapho khona okwahunyushwa khona incwadi eNew Testament okuthiwa uMathewu. Ngoba khona ezinye izifundiso zabelungu ezaziyihlaziya lento zisho ukuthi lento lena iNew Testament ibheda kanjani yakhiwe kanjani ukuthi idide imqondo yabantu. Kufike kuthiwa incwadi yeGospel of the Nazarene kuMathewu 2 verse 23 kuthiwa uNkulunkulu walanda ulokhuza indodana yakhe uJesu ongumNazaretha. Bavele bakushintsha lokho babona ukuthi angaveli ukuthi uJesu wayengumNazaretha angaveli lokho. Ngakho basebevele befake elinye ivesi befaka omunye umbhalo kodwa lo muntu uya translate nalokhu kokuthi uJesu wahlala emathunjini omhlaba izinsuku ezintathu nobusuku obuthathu ngayibonela mina kulokhuza kwiGospel of the Nazarene ukuthi kubhala ukuthini nokuthi laba bese bekhumushela eNew Testamenteni babhale bathini ngoba befuna ukwakha
ukunikeza isizathu sokuthi isabatha kufanele lichithwe bese kukhonzwa ngosuku olwavuka uJesu. Kodwa manje wathala ukuthi lolu suku abazama ukuthi lwavuka uJesu aliqondani. Ngoba usuku lwesithathu luphela emini ngolwesine. Amini ngomsombuluko. Hayi ngesonto. Something ephambi kwabantu kodwa bayibona abakwazi ukubala. Kubhaliwe ukuthi uYeshua wahamba emhlabeni umphefumulo wakhe waphuma ngo-12 emini. Kubhaliwe ukuthi usuku nobusuku. Kodwa akakwazi umuntu ukubona ukuthi usuku nobusuku lokuqala liphela ngesabatha emini. Usuku lwesibili luphela ngesonto emini. Usuku lwesithathu luphela ngomsombuluko emini. Ababona abantu baze impela belokhuza amagwebu bebhudla amagwebu bekhuluma into engekho ephambi kwabo. Ayikho into edlula ukubona ukuthi lento ayizange yakhulunywa umuntu okholiwe ukuthi khona umuntu owayengaphikisa uNkulunkulu ngqo ethi ukusoka ukwenza isono. Kodwa ethena uNkulunkulu ukusoka kuyisivumelwano esiphakade bese kuqhamuka umuntu okubhala ukuthi umholi wamaNazaretha bese ephikisa uNkulunkulu emphikisa isiZulu. Ngathi manje ngisho lento emsazweni okhosini bathi hayi ungayisho vele uthule nje ungakhuluma ngathi lento lena iyanxaka ngoba laba bantu ibona abenze thina iphuphu. Uma uNkulunkulu sebuyela ngakithi sesivula amehlo sekuthiwa akasingakhulumi kanjani. Mina ngithunywa ukuthi ngibuyise ilokhuza ibandla likaJehova. Amen. Uma ngithunywa ukuthi ngibuyise ibandla likaJehova kufanele nginitshela amaqiniso njengoba enjalo. Kodwa lamaqiniso mina ingilosi yasitshela yonke into kodwa ngangeke ngifakaze ngento ekhulunywa ingilosi. Kodwa manje sitshela umuntu ongumKristu odokotela one institute of scripture research ola eSouth Africa obhala incwadi eziningi ngalento. Kodwa uma sekukhuluma mina hayi sengixeke ubuKristu kanjani. Uma ngase kuqhamuka umuntu omKristu ekhuluma against lento enziwa amaNazaretha yezangoma nokuhlabela amadlozi sengizothi uxeke ubuNazaretha. Kodwa ngiyazi lento ukuthi vele ayikho emthethweni nami ngisho ngoba isikhulunywa umKristu bese ngithi uxeke amaNazaretha kanjani. Yini efuna abantu abamnyama kithi? Noma sekuqhamuke i-DNA test etshengisa ukuthi yithini inzalo kaJakobe kodwa kusekhona abantu abamnyama abakulwelayo lokho. Uma sekuza kwi-DNA test evuna thina sekunabantu abamnyama abayiphikayo leyo. Kodwa ukuze kube khona i-DNA test kwakunabelungu ababeyiphika leyo nto basebethi cha ukuba kuqedwe amanga akuye ku-DNA test. I-DNA test yavuna thina akuthina sahamba sayofuna i-DNA test kwaba abelungu abathola i-DNA test. No, laba abantu bakhuluma iqiniso. Kodwa kusenabantu namanje na angazi ukuthi into enjena iyayibiza kuthiwa into enjani noma i-neocolonialism noma i-stupidity or what, I don't know.
manje bacabanga lo mfana lo ukhuluma isingisi esihle ucabanga ukuthi ngoba igeji zamaKristu zivuna lento isiyiqiniso ilokhuza into enhle ngeqiniso ukuthi iqiniso aliguquki lima lapha elimi khona ngisho abantu bengaduka bonke kodwa iqiniso alishintshi inkosi kuselo kenizwe amen hlabelela inhlobo inkosi kuselo khona kweba cishe